namhlanje ke sibhalelwe usisi la wathi ucela simsize kunenkinga nomfowethu amgwazela and manje useyamshela kunokuthi amnike lento ayegwazela umsebenzi usemlethela nezinto ke ezikhala kahle kodwa ke babukele nani niyazi akunamaningi ngile ngamaningi ake sinikele before sinikele ngikho babukele ngicela ungakhohlwa ke usubscribe ni like kumahala ukucofa nje ibutton ukuthi ni subscribe hayi ukuthi nenzani kahle kahle uma usubscribe mo like phinde futhi usubscribe usupporta thina abafethu abanikazi bomsebenzi fana nokuthi wena uyachaza ngokulike nokusubscribe bafethu sicela siyindlela yama sike support ayikho into ebulalayo ukulike nokusubscribe ukuqedela ngithi ke bafethu ake sizameni ukukhuphula nansi sonke ake siyekeni lento yethu yokuba nenhliziyo ezibophile usungaze ubophele ukulike hayi madoda lani bosisi ake senze kungenye indlela u2026 lo danke Oh. Baba. Bafo umancane. Sicela ukukhuluma nawe. Uyazi ukuthi ngiziwe ngani la akasafuni manje ukuphuma. Uyazi ukuthi ngiziwe ngani awufuni manje ukuvula la. Awufuni ukuvula la. Lento ufuna siyikhuluma sengicishile amakhamera sesihleli singabukwa yini. Wenzeni wrong uzufuna ukucisha ikamera? Uyizwa wenzeni? Lalela mfethu. Yeah. Sicela ukuthi singaze singenele la. Yabo? Mana futhi cisha ikamera. Cha ngiyakutshela ukuthi asifuni yini le rongo yenzile uzufuna ukucisha ikamera. Yini le rongo yenzile? Kanjani? Thina mfethu singangena ngaphezulu singangena nala. Sengamfica ngihlela empedeni manje bese nifenfe namakhamera madoda angeke madoda. Phuma phela. Phuma. Okay, so kulinda la ekitchen asihletha sasibuyele. Uyazi usikhose nje lo. Uyazi. Ugcine usushaya umnyango singena. Uyazi ukuthi kuziwe ngani? Ngingakwenza nje. Sikhoze idrama la endlini yakho. Phuma. Asangazi kwagama sengiusisi manje. Awumazi lo sisi. Ungazi kahle uvalelani isicaba uvalelani mengangazi uvalelani. Phuma phela. Hayi woza ndona sivi nawe. Hayi kahle. Wos. Khona labantu besifazane. Awumvule leli cha. Sicela siboleke into zokuxuba phela. Ya tshupana. Ose sicela ukuhlalela. Sakazi ukuhlala. Okay, mina noma ngama inkinga. Uyabona nje hayi bese uyabona bese ayikho indawo ukuhlala la bese. Hayi noma ungacuba la. Ibhakethi lenomne rice. Hayi sala kulona le bhakede lesi. Phela ngifuna ukuhlala ngiyasinda kune rice. Angifuni ukuhlala phezu kokudla kwakho mfethu ayikabi. Nakho ukudla thina silambile. Uyasiqola. Okay baba, khamba kanjani? Hayi mfana ukuthi. Hayi khuleka tetekusandla mfethu. Angithi wena. Hayi ngamanye activity nje. Lalela, angithi thina into esize ngayo la. Size ngosisi. Yabo. Usisi. Okay, angiqale ngibike mina. Mina phethu ngingwenya endleleni ngihamba phansi kwahlala umgwazela. Sila ngoba sibhalele usisi. Usisi uthe unenkinga nawe. Kodwa ke angifuni ukuya ngamaningi. Ngicela ukuthi kube usisi
ozoba uyena ozochaza sonke isitori ukuthi kwenzakalani yabo. Kodwa wazi ukuthi njengoba sila azizile kabi. Sizolungisa isimo. Sisi ngicela uchaze. Oh, utami la nginenkinga nobhuti lo. Yeah. Kwathi ngelinye ilanga ngiyofesa umsebenzini ngiyofaka ama-CV. Yeah. Shuthi la ngangiyofesa khona kwakuyibona abantu ababethatha ama-CV. So wangibizela eceleni wase wangitshela ukuthi ziningi indlela zokungena emsebenzini. Mengase ngithi nje nginika lento yokuhleka nje imali kungenzeka ukuthi iprocess yami isheshe ngingene emsebenzini. Ayike imali leyo wayifuna kwaku 1.9. Okay. Ukuthi uzokwazi ukuthi ngisheshe ngene emsebenzini. Ngampela ngamthumelela imali futhi ngamsendela ngelokhu nge-app yami. Imali yayo account yakhe. Hayi waphela inyanga yokuqala abantu bathatha ngathatha. Mfethu sicela umlinda akhulume ngokukhuluma. Kwaphela inyanga yokuqala angathathwa. Hayi ngakhe ngahlala ngalinda. Mengimbuza wathi hayi kuload elandelayo ngoba abantu babese bebaningi ababesebenze njengami. Angilinde. Ngalinda zadlula inyanga nje zadlula inyanga. Mengimbuza manje indaba yokuthi hayibo emsebenzini kanjani manje ngoba isikhathi sesiside ngilindile. And nami vele ngiyazama ufesa la ecela ngiyasho ukuthi akulungi ngoba ifocus yami ayila engangithenjiswe khona ukuthi vele uvele usukhokhe khona izoshesha. Okay. Hayi nakho ke hayibo sekudlula inyanga ngiyambuza kubhuti lo ukuthi hayibo inyanga zalokho ezihamba ulokho edebesele indaba yami abuza free nini for ukuthi siphume eshawe umoya into ezinjalo even namanje nje qeda kudlula iValentine's ube ngithumelela izinto yena lo kodwa mengikhuluma ngezomsebenzi hayi ukuthi abantu bengifuna nje ningisiza ukuthi nje akwazi ukuthi akhokhe imali yami ongcono ngoba ngiyabona ukuthi akho umsebenzi la bese seqala nanokungishela ke manje Kwakuningi. kuningi kanjani kube yazi into engikhuluma ngayo awuyazi into engikhuluma ngayo ngathi inkulumo kaSisibhuti mhlawumbe uyayazi noma mhlawumbe Mana ngiyitshele kahle wena futhi sibezala. ungaqamba manga ungaqamba manga Ise South Africa yabona nje. Imisebenzi ayizolakala. Yakwazi futhi emisebenzini. Kodwa uyayazi ayikho into definite yokwazi wena mfethu ukuthi ke manje mawuzokwazi njenge for example. Kanti wawuthini kumina? Kanti wawuthini kumina? Wawuthini kumina? Ongayazi lento ekhuluma, wengayazi lento ekhulunywayo la. Uzoyikhuluma manje ongasho ngani kumina ukuthi South Africa. Usisi kahle kahle kumele agwaze ngokuthi akunike imali aphinde akuvulele imlenze. Mana Ukuphi kahle kahle usisi kumele akwenze. Ngoba kushuthi wena njengoba usumshela manje. Sengimnikile imali. Usefunani ungaphezulu manje? Sofuna inyawo yomlenze manje. Ngidedele nami ngithola ukuthi ngeke ukunaba ngoba angilona ibhakede angikwazi ukuthi ngande kakhulu. Okay, ngifuna imali yami, ngifuna imali yami. Lalela. Ngifuna imali yami mina nje into ozochaza ayikho la ngifuna imali yami. Awuchaze mfethu. Yabona udadewethu amtshela ngathi uzongena emsebenzini. Kodwa njengoba kunama shortlist nje nezinto enye into engakazi ayisho kumina ngimnika imali yami akazi ayisho lento ayishoyo manje ufuna umuntu othole umuntu ongazi manje awukazi ungicha wena wathi nje wathini wena kumina 7 months Hayi, cela sike simuze ukuthi umfowethu. Njengamanje isikhathi samanje akunzima ngawo even usukwazile bese kuyenze ugcina ungangena ngalesikhathi wena uthi uzongena ngaso. 7 months pho kuphela unyaka phela lapho. Kuphela unyaka phela lapho. Mina kuphela unyaka lapho. Kuphela unyaka. Ngihlanganisa nokhonnection ongena emsebenzini. Ngiyathatha into zakhe ngiyayifaka ngapha. Imali yona iphi? Yabo leyo mali okhuluma ngamntama mhlawumbe mina ngathola 700. Awungitshelanga ndaba ze7 wathi mina ngikuneze mali ongangitshela ukuthi uzoyishela nabantu. Utshele bani? Utshele bani? Awungitshelanga connection mina. Awungitshelanga connection. Awungitshelanga connection mina. Wesisi kuhle ngoba uyavuma umfowethu ukuthi imali wayithatha. Imali wayithatha wathola yena. Uyasho ukuthi yena wathola. So isidingo sokuthi simbuze ukuthi imali uyayazi noma akayazi asekho. Kusho khona ukuthi imali uyayazi. Imali uyayazi. Mama sengidividile la ngizovela la kuma TV. Yabo ngathi manje umuntu osebenza abantu izikem zemsebenzi. Yabo lento engayifuni. Uyisona u7 months. Lento engayifuni. Awuma sengathi mina umkhumisi wezikem manje zemisebenzi lo sesihlala ngamungizela namadini. Yabo nje lento enenza abafethu la phela. Yabo nje mfethu. Ayibhethi. Kanti uzokhokha imali yami kunini ngicela ungitshele ngoya out na imali ongiyisindisa manje. Sizolungisa isimo.
inkinga ukuthi manje lesimo sesilungisa niyangidivida ngala usisi kunini ngikhuluma nawe kunini wena ungitshela ngendaba zokuthi siphuma nini kanjani funa ngenze ngoba mina ngihamba konje namhlanje ugqoke kahle kabi la ngimbone lapha wayebona kathi la ngiyaza kwazi ukungena emsebenzini lo muntu ngase ngimzwela ngoba ngibuka usizi ungijwayela kabi kusho ukuthini ukuthi ngangigqoke kanjani asike siphume ke manje kusho ukuthini wakonhluphe kodwa wayidla imali yami kodwa Imake mfethu sisi. Shuthi nganginjani mina Ima mfethu umuntu usisi Hayi into uyajwayeleka la wabona indlela ayigqoke ngayo wayethi ngizoyithatha imali kulo line walabantu abasebemile la bezofa ama-CV lapha sebengaphakathi behlele ihlaleni lapha bese ngibuka usisi ngangibuka ukuthi umntama nkosi yami uyakudinga ukuthi awuthole umsebenzi yena wabona ukuthi awuhlale ngami ngoba ngihluphekile kusho ukuthi wena umbuka ngaliphi iso mhlambe ngeso maningi amaso ngibona intokazi usho ukuthi ubone ihlupheke ngale ndlela ukuthi ungathi scam iyona ngascam uyahlanganisa lesi sakuhlangayo uyakhona kudinga kodwa still usafuna imali mase ungangifaka emsebenzini ungibona ukuthi ngihlupheke ngihle le mali engangiyifuna kuyena imali vele efunakala masofaka abantu ngaleandle labona manje sengizovela ku-TV labantu engifaka bana ngathi indlela enkingeni manje uthi mina ngisakwazi mina uhlungene enkingeni ngoba hayi kuleka mfethu makuwukuthi kanjani yabo lo ngangimkhulumelile kwathini akuchaze kahle ukuthi wenzakalani ngoba ufuna ungitshena mina mangimkhulumelile emsebenzini ngamfakela into zakhe lapha akuselona iphutha lami ukuthi izinto zakhe mazi wena wathi nje ushowcase indaba yakho wathi ushowcase indaba yakho ngeke kube usebenzi mazi ngeke lalela ithembiso vele izophuma mfethu lana kuyasetshenziswa emhlabeni ithembiso nisebenza thina kahle kahle nisebenza thina Sebenza u7 months. U7 months onke. Kanti nakusetshenzwa lapha. Hayi. Funa imali yami. Okay. Angithi usisi. Ngifuna imali yami. Uya ke ezocela ukuthi ucela. Hayi yalokho engitshela ngendaba zamalantshi. Indaba zani. Ngibona into ukuthi manje Shuthi ngoba ungibona ukuthi kanhluphe kwena lunch la kule daba lelo conversation ethu ngoba ngiyabona usisi usengqini imbasha la nakhona hayi ngoba ukuzwe wena mfethu ngase ngenza small talk conversation nje nodadewethu ukuze wena ubaleke indaba yemali ubaleke sengibanga isithathe ngemali yami akusilona iphutha lami sengibanga isithathe ngemali yami unyaka wonke ukuthi bamfake emsebenzini ayikho into enjalo ayikho futhi into enjalo ayikho unyaka wonke indlela abasebenza ngayo wena mfethu ukuthi akaza ngichazele lokho sizongizwa akaza ngichazele mina ngize konke leyo ongabona ke bhuti wami engiphuthuma ngemali wayengiphuthuma nje ngemali wengiphuthuma ngemali kodwa manje umsebenzi yadelay nayi proof la ngasendela imali ngifuna imali yami yabo nami umsebenzi wami imake mfowethu usisi uke wamuzwa ikhalo zakhe manje ngiyamuzwa ufuna imali yakhe uthi ngoba manje into emshayayo angithi wena wamthembisa into kaze ngayiboleka nkosami imali nginganayo bhuti abantu abasebenzi kodwa uyenza nje manje into eseyicela manje ukuthi umbuyisele inkomo zakhe ngobani iyabonakala ihlulekile 7 months impethu ngeke ugwazile uyabona mfethu South Africa la ngabe yami fana ngabe sonke siyakwazi lokho ukuthi eMzansi Afrika ungagwaza mfowethu kodwa kusalayo ugwaze uphinde futhi ungawutholi umsebenzi ngoba umsebenzi uzowuthola njengoba seke wayengiphuthuma ke ngendaba yemali engiphuthuma ethi nje isikhala sizovaleka wayethi ngathi indaba yesikhali indaba ekhona engiphuthuma ngamsandela ngayiboleka imali ngaze ngaye komashoni angisebenzi mina ngahamba ngayiboleka imali ngenzela ukuthi ngikunike kodwa manje wenza nje ndibe ngimemeza la bayayithanda nendaba nomakhelwane abamanje wakhile wena nemqasho la nemqasho zima zethu uyascam akuyena oqala lo sisilobheka nendaba ukuthi sithi siyamfaka lapha emsebenzini kuphela isikhathi baningi abantu futhi bahlala i-waiting list khona lento kuthiwa i-waiting list ngeke u7 months ngeke okay awudedela igazi simlalele cha mina ngifuna kwemali lo muntu ayikho into ayikho
wena sisi Ayikho into right, kahle mina ngayibuka kwa iCV yakho ngayibuka manje ngiyabheka okay zonke lento edingala lapha wena into nayo nje isikole kuphela umatric lokho okunye iziningi into ezifunakala lapha afuna ube ne-experience e-admin lapha wawushilo yini ngoba iCV yami wayibuka wawushilo yini wena wawushilo yini ongangijikisi ngani ongangijikisi ngani yabo lapha bafuna imisebenzi ongangijikisi ngani abanankinga ngani kodwa mase kufuna labalinda phela ngoba vele phela into zabaphelele futhi beme siqe phansi nasidole inkinga imali mfethu ngithi ayihamba phambili imali yona isuke kanti idlala yiphi indima amagwazi imali njengamanje isenkundleni iyayihlaba iyayicela ilinde ukuthi makuvuleka lesi sikhala salomunye abana kabiyami ukube usisi imali kuyena 7 months futhi amcela imali yami nje mina ufuna kube ukuthi uyadeserve ungena emsebenzini kanti ngikhiphela imali into efunakalayo ukuthi wena wehlisa umoya ulini mokuthi uyazazi zawo nawo merit uze la ngethemba lokuthi ufisa umsebenzi ngoba uhluphekile linda sisi ithuba lakho lizo 2 years kanjani wayibona kuyafana uzophela 2 years 7 months balekazi 7 8 months manje kumele phela iminyaka yini hlisa umoya mntama yabona into ezokwenzeka lapha imali yami mawukuthi ngizena abantu abawu5 bafaka abawu2 yabo phela isikhathi baphinde bafaka abawu2 phela isikhathi baphinde bathangise nabanye leyo mali leyo ngayiboleka ngosami kangasebenzi ngendlela okhuluma ngayo kahle ngayo mina angiliboni iphutha la kodwa iphutha elikhona elincane nje engazi ukuthi ngiyalibuka elokuthi usisi akasafuni ukuthi umfake emsebenzini inkinga phela ngoba le mali le wena mfethu le wena ebe usisi ebekunike yona ukube uyithathile mhlambe wathenga something kayiboleka futhi amsho umashonisa le mali ngasebenzi ukube wathatha leyo mali odayisa mhlambe noma isemgaqweni noma ikuphi 7 months ngabe le mali ngabe iningi imali eseyenzile usisi ngale mali ehleli la kuwe koyikhindi yena upholile la endlini yakhe sina sahlupheka ngala uyezwa and usisi uyamuza ukuthi akakalwi usecela i-refund back ukusho fana nokuthi ucela imali yakhe makuwukuthi kanjani asinankinga osho manje mina afuna ngixhumane neoffice ke ngibatshela ukuthi usisi ke usefuna umgwazo wakhe back into yani leyo uyabona uzohola uyabonakala ukuthi unako ukuyisanya uyadelela abana mina mfowethu akazi umuntu zazena iqiniso elaziwa uJesu ezulwini yabona elaziwa uJesu ezulwini lokho ngisho ayitsobabili siyazi ukuthi uJesu uyilo kunjani ukhokhomelona kulungile yabo kodwa ngizama ukusho la ukuthi lento engisho mfowethu iyiqiniso elimsulwa mina angikwazi ukuthi shuthi manje mina wena uyakhola mephela inyanga unikeza umfulweni wakho imali yami mina ngiqale phansi manje mina ngiye laphana ngiyothi uyakhola wena ngiqaphela inyanga uzongibhadala kweyakho imali mina nosisi siphelezele siye office yabona nje yebo asike sithi ngoba manje ku February njanje ngiphumule mina emsebenzini ngiselivini asike sithi lento siyinika isikhathi kunjani siyinika isikhathi le mhlawumbe singango wavele sekuseliswa kungcono ngoba wena nayo imqasho la abantu beberent unikeza imali yami unikeza imali yami ufonele mina njani le uzana emsebenzini indaba kasi njani umhla 28 umhla 28 awuthi ngomsombuluko loya ngithi yazi ngeke ukwazi ukushaya mina ngepopo kunjani uthi iscam naso lo muntu unemqasho la mnyango uyilezi ezinhle la manje ngeke ukwazi ukushaya mina ngepopo akukho ke akamazi omunye umuntu awukho ngokuzama ngiyazama ukuthi ngithole solution manje ukuthi mina ngiyakutshela angazi ukuthi uzigenza kanjani kodwa mina isolution uyanikeza imali yami wena mase uye office ngendlela yakho uyithatha khona emfethu isibindi sokuthi uthathe imali yomuntu ehlupheka uyasho ukuthi wambona ngihlupheka and imake ngeke usize webafo ngeke ukwazi ukusiza uthatha imali yomuntu ongasebenzi
Uyasiza. Egcineni bese Uzogibela ngani mase kufika isikhathi sokuthi eze emsebenzini ke lo zobe eqashela. Uzogibela ngani njengoba usuthatha le mali le ebizomsiza ukuthini akwazi ukugibela kuze kuphela inyanga hole. Hayi bhuti abantu sengilinde wena ke ngifuna imali yami. Khuleka ke mfethu isolution nje ngifuna imali yami. Into ezokwenzeka namhlanje. Imali siyayidinga. And la indini yakho asiphumi imali ingekho. And sekukuthi kanjani sokuthatha sambeni nawe siqale police station sithatha amaphoyisa wena sokuchaza yabo lento seniyisa budaba angithi anganimumdelela ngoba ngimuntu wesifazana mina sengize nabalingana nawe lalela thina mfethu asifuna ukuthi wena ufile ngazi ukuthi uyahlukumezeka singakususa la sikuthathe siye nawo amaphoyiseni makuukuthi nawo nasikubophi ngeke sikwazi ukubopha wena uhlakaniphe kakhulu sokuthatha sambeni nawe siye lapha ya emaphoyiseni masifike emaphoyiseni iwona amaphoyisa noma sohambani mina namaphoyisa siyeni kuba ema-ofisi eni yabo lento besingakwazi ukuyenza kahle singahambi namaphoyisa ngosuku lomsebenzi loba ngisho mina ngiselivini nje manje mhla 28 ngibuyela emsebenzini amangodwa la ngiyabuyela emsebenzini mina ngiyanifonela noma sihamba sonke kanjani sifike sikhuluma lolu daba kalo sisi ukuthi nangu dadewethu lo ngizomisa mina kulamanto engisebenzisana nabo ngoba ngeke ngikwazi ukuyiveza emsebenzini wonke lento ngoba khamba ngale kokhaphanja nidlala ngabantu ufuna expose ke nalowo msebenzi ufuna expose bayibona lo lento phela mina bengithi asiyenzeni kahle lento sibhuku usuku mina ngalesikhathi ngiya emsebenzini ngizosithola isikhathi sokuthi ngixhumane nalabantu esebenzisana nabo udadewethu bese siyabona lokho imali angikolozi no akekholwayo brother angikolozi babethu amangodwa imali into ezofike la yabo mina mfethu mina ngiyakuzwa kodwa into ezofika ibe inkinga la usisi akasakwazi ukulinda kuzomela kube khona something bazo expose kabo sizofika nje lapha yabo sizofika emsebenzini yakho futhi amakhamera kodwa sofuna something usisi azoyibamba ezomenza ukuthi ngampela yebo yizo lezo kuzokwenzeka lokho kushoyo ngoba yena into eyinkinga imali yakhe ingakuwena ngakuyena yini engiphethe mina ngabe ngikunika lamatekamela khosi ukuthi ubambelela wona manje nalomfowethu uhambe nawo ke kusena ngazi ke ngenza kanjani uyabona nje mfowethu manje bengicama ukuthi nenze kanjani phela imali impela mfowethu anginayo mina mfowethu wena unangisho imqashe le nyanga ayikho inkinga angithi siyabona ukuthi uyakwazi nokwakha imqasho nakho ubhizi yebo ngikwazi ukuyithatha imqasho mhlambe nayo ngeke wesisi awuthi noThayila singabaqala akakaqeda futhi akakaqeda masisa senzeni kanje engiyiphethe ifoni yami yebo ngeke madoda ifoni angithi awufuni yabo imqasho lo yakhayo yabo nje ngabaqaqa bonke oThayela thina siyankinga nama rent sineytori ifoni ke manje ifoni akakabi isikhathi lezo kodwa awukazithi ngaleso sikhathi engisishoyo mina cela ubeke ifoni ngakuyena hayi kabi hawu ngizobaxhuma kanjani abantu engikunazi sebenza ngayo le phone bafowethu manje mina ngicela sibaleke ifoni manje ufuna ukuthi ke ingane ungayithatha isikhathi ungayithatha uyi-scam nje vele uyi-scam imake manje ke uthi usisenze njani angithi uzokhipha isim card yakho ifoni izoba la angeke ngiyenze lutho ifoni yakho ngeke ngiyenze lutho usisi wakwazi ukungithemba ngoba lalela yazini ingoba unje uyi-scam uyakwazi ukukhuluma uyakwazi ukukhuluma ifoni and makuukuthi ipassword uzoyibhosha ngenkani hayi amadoda ifoni hayi kabi uzoyikhipha asiphumi la asiphumi la asifuni size senze ngenye indlela manje nizoyithatha ngenkani madoda ngeke phela ngoba manje and futhi ne-password uzonika ngenkani dlala ngami ngoba ngiwumuntu wesifazane mina dlala ngami mana udlala ngami ngoba ngiwumuntu wesifazane kuyilindisa futhi kuze kushaya lo suku ngishoyo ukuthi yazi inkinga yini ngifuna into engizoyiphasa izolinda kodwa nami benento kamina kunye kodwa manje inkinga siyabona ukuthi la endlini engazi ukuthi
Hayi. Zidliwa nje imali zethu buka sihleli siyo mabhakedini kosho sofa. Ngodelela inendawo. Akho ngisho sofa. Udlu uyenza nemali. Uyenza nje nemali. Usisi makuwukuthi Uyenzani? Uyala nefoni. Hayi nabo bazophela amanani. Hayi makuwukuthi uyala. Uyibhale njalo ukuthi imali yabantu yakwazi uyidla. Akayikhiphi. Yabona nje abantu bafuna umsebenzi. Athi khona Uyenza kanjani khona manje ngaphela indaba zami phambi kwamakhamera. Uzosinika ifoni. Wemfethu into eyinkinga kulana kumele kube khona into either siqaqa umqashwa noma thatha ifoni noma sikhiphe izinto. Uyahleka siteki. Ngicela ucathi ufunda nabangani bakho la. Hayi mana mfowethu. Sathani nabo phaka. Ngeke lento ebuke kanje ebheke eceleni. Engathi usosijwayela kabi-ke manje senze nithini? Engathi usosijwayela kabi-ke manje mase uzosinika nophaqa. Ususenza ithemba. Yabona nje. Asike sithi yabona. Ayikho nje into ozoyichaza. Kuloko okuthatha esikudingayo. Ayikho nje into ozoyichaza. Ayikho ke manje into ozoyichaza ke. Telefoni. Awusize mfethu sijawu ukuhamba. Asinasikhathi. Manje sho siphela Telefoni. Uzoyikhipha isim card yakho. Ukuthi athole imali yakhe. Ayikho into ozolungisa uthe uzolungisa i-28. Yakho uzoyikhipha and sisazofuthi singene lapha ekamereni lakho sibone ukuthi kuphi nake singakuthatha mhlawumbe. Mubuka ngoba kunje la ke ekhishini nje khona kulelo kamera lelo. Cha phela impahla nazo ize noma kungekho okuningi kodwa nezimpahla zokugqoma ukuthi nazo. Hayi kodwa nalo ngiyabona nje mfethu. Hayi kabi. Awusize ke. Hayi bafethu ngeke futhi yabona. Ima hayi kabi asilwi nawe. Asilwi nawe. Ungafuni size silwe nawe. Hayi ngobani mfethu ukuthi. Asambe mfethu siye ekamereni lakho siyobona isikhonane. Hayi ngeke manje. Hey wena kahle wena wenzani lo? Funa ubaleka. Ngishilo lento. Funa ubaleka. Wenzani lo? Mana. Ima wo. Miyeke mfethu miyeke. Mana. Ayikho into esingayithatha. Into ongayithatha la imali zethu zenzani? Imali zethu zenzani ngempela? Wesithi kodwa yazini lo ubasket lo ugcwele impahla singawuqala. Hayi ngeke futhi usapho basket defense. Cela awubuke lapho edrawini awusevula kancane. Awuthi awugoduke wena. Uyabona. Hayi yeka mfethi. Yeka ngathi konakela. Lo muntu uzenzani imali zethu ngempela? Alright weba. Uzenzani imali zethu ngempela? Hawu yazini. Baf. Sicela ukuthi usisizeke yes. Usiboleke ifoni. Ayikho nje ongayithatha la. Ayikho nje. And so nge28 siyabuya sizolanda. Hayi ngeke. Sizolanda wena. Sambe ngisebenza ngamali ngifoni yayo. Wesisa ngithi emsebenzini hey wawuye naye emsebenzini. Ngiyamfika wayikhona mfika khona. Okay. Ngiyakwazi. Futhi ke nge28 siyakhona ke. Ngiyakwazi umsebenzini wakho. Ngiyakwazi. Sebenza ngama bese nginikeza izinyo phela. Izinyo awufesi uyadlala wena ngeke mfowethu. Uyalwa yini? Ngiphethe abalingana nawe ke manje. Angizwi. Ngiphethe abalingana nawe manje. Ngiphethe abalingana nawe. Ukuthi usinike futhi nepassword. Hayi ngeke mfowethu, Ngiphethe abalingana nawe manje. Udlala ngami ngoba ngumfazana udla imali yami. Udla imali yami ngoba ngenze lutho. Uze ngapha Inuyalwa yini? Angili madoda kodwa iPhone madoda ngeke. Okay, skip the phone. Hayi ngeke. Keep your phone. Keep it. Hayi baba sile nawo. Iphi phone? Nayi. Okay. Alright. Hawu mfowethu angikahle. Cela usiphi password yefoni. Le phone ayifiki nje nangemali yami kodwa ngizoyibamba. Kanjani iPhone yami mfowethu? Ngeke futhi. Cela usiphi password. Cela usiphi password. Password. Okay. Oh yavuleka. Okay, mia. Wathi sibo. Ayivuleki. Okay. Le phone izobuya nge28. Sambe. Sobuya nge28. 28 siyeza sola ndilo kuphela. Ngase ngajabula mase. Gcine ngize ngithola usizo. Hawu mfowethu. Hayi. Hayi. Lalela wethi. Bekumele
Angeke mfethu. Asibukule nale mpuphu yakho. Hayi kanjani? Awume baba. Kanjani manje? Kanjani manje? Sabuza. Hayi madoda ungayenzi into lenzayo. Thatha ngifike ayisike. Wena uzodlala mina manje. Sazi sihlanganaphi. Hawu, ngicela ubambe. Hayi. Awuyilona impela. Sagcwele. Yolidla kwami angalima imali masethe siphela. Yolidla kwami. Yolidla kwami. Ngeke asambele. Sho mfethu ayikabi. Sobuya futhi nange-28 sokufica emsebenzini. Yolidla kwami. Asambele. Yabona nje mfethu. Yabona nje mfethu nalamakhamera eningizela ngawo la kwami.